Right, so the matter is then postponed for judgment until 17 September. I'm diarising it for 11 o'clock in the morning. The accused will remain in custody until then. Esewonke amacala abhekene nawo uMatlala elokuzama ukubulala, ukucija itulo lokubulala kanye nokushushumbisa imali. Kusenjalo ekomkhulu lamaphoyisa KwaZulu-Natal kuhlehliselwe kusasa ukuqala kwesigcawu sokuqondisa igwegwe amaphoyisa ayi10 abhekene namacala okuzama ukubulala uThabiso Ngcobo ngoNhlaba ka2024. Kubikwa ukuthi lamaphoyisa agudluza imoto kaNgcobo emgwaqeni kwathi uma isimile ayidubula ngoyaba lwezinhlamvu kepha wasinda ngenxa yokuthi imoto yakhe yayinezokuphepha ezenza inhlamvu ingakwazi ukungena. uNgcobo uthi ukuhlehliswa kwalesigcawu amahlandla amaningi kukhomba ukuthi lamaphoyisa azama ukugwema ukuba ashushiswe. I absolutely do not believe the reasons, but we will allow the process to go. As we have, I think this is the fourth or the fifth time that we've come for a hearing. I actually thought that they might proceed today because they've actually been moved to the SAP headquarters. I thought there's some positivity to that. But little did we know that we're still going to hear the same reasonings that get put up all the time, which just do not make sense. And the fact that the chairperson has even been changed. Kulindileke ukuba lesigcawu siphothulwe ngoLwesine bese kuthi ngoLesihlanu uqala ukuqulwa kwaleli icala enkantolo. Kwalokusocongwa kwekhansela leDemocratic Alliance kumasipala umngeni uNhlalayenza Ndlovu ngonyaka u2023, inkantolo yemantshi yaseHowick isihlehlisele isonto elizayo isicelo sebheyili sabasolwa abane. Inkosi yakwaNxamalala uSimphiwe Zuma, uThabo Chonco, uThobane Hlongwa kanye noKhayelihle Shabalala kusolwa ukuthi babulala uNdlovu ngenxa yokuzama ukulwa nengohlakalo abasolwa ababandakanyeka kuyo. uNdlovu wabulawa phambi kwengane yakhe kanye nowakwakhe ngoZibandlela ka2023.